Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo. Noma kunzima, noma kunzima, noma kulikhuni, kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo. Noma kunzima, noma kulikhuni, kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Cela sithathe iy'ndawo zethu futhi. Njengoba bafethu sesiwuphethile umsebenzi kamfowethu omncane, ngizocela ukuthi sivala amehlo simphelezele ngomkhuleko wethu omncane owethembekile. Asithi ukuvala amehlo, bafowethu. Bawethu osezulwini. Ngcwelisa lakho. Ngcwelisa igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe. Intando yakho mayenziwe. Emhlabeni wasezulwini. Emhlabeni wasezulwini. Isibusiso sethu. Ngemihla. Ngemihla ngemihla. Sithathele amacala ethu. Sithathele amacala ethu. Njengoba sasithathele. Njengoba sibathathele. Aba namacala kithi. Aba namacala kithi. Ngegama lakho. Ngegama lakho. Amen. Amen. Bafowethu, njengoba sesiwuphethile umsebenzi, awuthi sengenzeka okunye sithole okunye okuya ngasethumbini. Awuthi nami ngingayithatha indawo ngibone ukuthi senza kanjani ukuze okuya ngasethumbini. Angazi nami bengingathatha yiphi indawo. Umfowethu omdala usengangitshela ukuthi ngithathe yiphi indawo ngapho. Mfundisi. Danke, Mutter. Oh, njengoba sihleli phansi-ke bese ngisho ukuthi sezomele ngithole nokungasethunjini. Ayi, ade ngihlabelele emathuneni. Kodwa-ke nane zakwethu manje ngithola okuya ngasethunjini. Ngike ngithi uma ngiqeda lo msebenzi ebese ngithola okusamadlana phela nami njengomfundisi. Oh mfundisi, manje sithiwa siyaxoxa ngayimali engakanani mhlawumbe? Umsebenzi wey'ngane zakwethu bengijwayele ukuthi ngiwenze ngama-500 ney'nkulungwane zamarandi. Khona umfundisi wancoba ngemali. Hawu, Kahleni. Madoda, kungani kumele ngihlezi ngiphuzaneni? Hayi mfundisi. Kungani? Mfundisi, bengizothanda ukuxolisa ngalento esisuke yenzakala. Kodwa ke mfundisi, hayi, imali yakho uzoyithola, inkinga ukhehla anginawo njengamanje. Hayi, kuyezwakala ndodana. Yize noma sengicishe ngamvakashela uNkulunkulu. Kodwa-ke njengamanje angicela indlela mazawethu. Mfundisi, ukudla. Hayi, indlela. Bafowethu, ngiyakubonga ithuba. Ha. Ngibona umdala. Ngibona. Kadini. Yathi ungishayile le nduna. Wo. Wena wangamelana naleli khehla leli. Hlekani wena. Hlekani. Suka la. Nduna, hayi kabi. Ngicela nje ukuze le nto ingasaya phambili, ngicela ungihambele. Kunokushiyayo nje. Hayi nayi ngaphi. Ngiphelile kodwa manje. Baxosha. Yebo, hey, woza la. Madoda, kungani kumele ngiyongikhuzana nani badala kanje? Kodwa angikho lapho. Yazi bafunga into engikhumbulayo. Yini leyo baba? Nakho kudutshulwa umfowethu la, wathini wathi kuba uyenzanga into ethile ngabe akwenzekanga kanje, angazi waqonda ukuthini. Usungangicacisela manje. Bafethu akusekho ukujikela endleleni. Into engangichaza ukuyisho la ukuthi umfowethu ngabe akafaka kuba ngiyenzanga lento engayenza. Mina ngasuka la ngaplana nanangu ukuthi asambe sokhile intwana yakagcwale ngale. Angithena. Angitshelanga phela sengihamba. Iphutha lami labalala. Bhuti mina ngihamba into nje ngaqashula le malanga le cha kwagcwala. Into ebengibona ukuthi uzomfethu ehambe ngicabanga sebefuna ukuyiphindiselela. Kodwa muntu omdala ngicela ukuxolisa ngoba ngaba ngidle iphutha lami lonke leli ukuthi ngaqali kunini. Ngase ngayibambela ngokwami umthetho. Kodwa-ke uma nifuna ukuthi ngilungise amaphutha ngingakwazi ukuwalungisa. Walungisa nje la amaphutha. Bonke la shuthi phela sekumele kufiwe. Bonke ngibabambe. Wena. Mana bhuti. Lo. Lo. Sayikhuluma le nto la. Sathi aswayena. Amaplani ami naye akawenzi. Akawenzi uyazi wena ngoba waphuma la endlini uthi uyamadlamini. La madlamini lawo khona. Nangu la thisho. Ulethe. Negunya lokukhuluma mina ngesikahle khona. Oh, ngisayiswa izwe lezi bhamu. Bhuti ngomthisha. Nganikhuza ngalo mfana wangaphandle nanimfana nithi inkala. Ngapha ngezokwenza umsebenzi nangu wathatha yena wazi ukuvalela ngezinto ezinjengokuthi wafaka kulo msebenzi wakhe walo ngoba ibona iminingi kayenza. Isibhamu sithatha khona ngoba ngane ngifuna isibhamu. Isibhamu angisithathe kusibili. Ngangibona ukuthi ngihleli la abafana bakagcwala. Bakana Ngibadala kodwa kulethe into yokusebenza kumina. Ngiphathele isibhamu. Lokho ucabanga nje manje uba ufile. Ngiyaxolisa. Lethani la lezi bhamu. Letha la lethi bhamu sakho wena. Shuthi madoda kusukela manje ngoba sengikwazi ukuhlela izinto ey'kanje ubafa kasekho ngenxa yenu especially wena-ke kumele isebenze kumele ngisebenzise ukuthi ngubhuti omdala ngidle ngisibhakela nje kuphela ke manje ngoba kukho phela shuthi okuzolunga abakhuza abazali ngathi beye kuntotosa benzani bukani manje amahlongandlebe anizwa anizwa ngikhathele mina. Manje wena bafo ufuna ukuntunjelana. Yonke into aseyikhomba kumina ubani kanti wafonela usipikini. Baba. Isibhamu futhi wazi ukuthi ngisithola ngasithola kanjani ngoba ukhuluma nosipikili lapha emnyango size siphuze lo whisky sijima futhi lapha emnyango. Uyabona into enjabela mina. Ngiyayibona kujampile kodwa wena yonke amacala usuwasulela kumina sengimina umuntu omubi manje. Amacala awakho ngoba ukazi ungitshela emhlabeni uyokwenza leyo nto. Kwaku-izwi lathini la usho nje amadlamini manje. Ngathi ngiya kuMadlamini mina ngangitsho ukuthi uzofunda kwezakho ukuthi ngoba ngiphuma ngiya kuMadlamini shuthi sengiyoqala umsebenzi. Oh mina ningishiye ngaphandle mina nami ngiyoqala umsebenzi ubabili. Ubani ofike neplani iplani yami senguyakho manje. Wena wantshontsha amaplani ami onke namacala awakho wenza ngakuwena. Okay, ngiyaxolisa-ke lapho. Kodwa nakho okukhulu kakhulu uphakamisela mina isibhamu. Beke ngikuphakamisela isibhamu bafo. Hey, okukhulu kakhulu uphakamisela mina isibhamu lethe. Lo mshonqesa Ya. asikhohlwe le nto njengamanje. Ziningi izinto ekumele ngabe sidila nazo. Ngiyakuzwa. Yabo nje iplani yokuqala kumele siyenze. Silande iy'bhamu zethu ubhuti omdala ukuthi siyintshontsha kanjani. Siyahamba siyofunela abantu lapho siyabathatha sibabeka la. Vumelana nawe-ke manje akufufayo-ke manje. Shube ngempela. Phela manje akufufayo angisanandaba mina. Shube singakuxolela baba. Nami ngiyaxolela Bullet. Nendaba yokuthi masikhulume ngayo baba. Yiphi le? Yazi kulezi iy'nyanga ey'dlulile la ekhaya ngithi kwazi sinenkinga enjani. Ngiyabona. Nobhuti-ke imali ethi akazasiniki. Hawu. Uyazenzela nje lothi uzophilisana ngesibhakela. Cha bona bhuti ukuthi aba-understand. Mina ngoma wengane nengane. Mabefika nomnini la ngizokwenza njani mina? Hey, Wathi sagcina nini ukudakwa. Kodwa kanjani nje kusashubile la ekhaya. Kwakhona kuthulakele kukhulunywa ngalo uhambile, awuhambile ushiyile ubafumako lo uba umasilifa. Hayi mina silungise. Kodwa njengamanje intwana ayikho, kumele sithole intwana. Siphamandla bafethu. Thuthuma ba manje siphamandla madoda. Yabona kunzima ba, kodwa njengamanje sihlale silinde. Kuyothi mhlawumbe masithola lezi ibhamu bese siyaqala-ke. Cha baba ayikho into esizolinda la. Njengamanje kumele siphume nesu. Yesu yokuthi singena kanjani la camera. Kodwa angibona umfana kabhuti. Sigebengu baba. Yazi ngasitholela lezi ibhamu. Azame sibone. Ya man. Uphi yena? Samsung phone. Baba, demon baba. Baba. Go. Futhi. Kuphi? Oh, sesamanje. Madoda, into engayitholi kahle la. Ngase ngisishise le ntwana la siyise kwenye indawo. Kahle, ngibona kanjani? Mase sibanje. Kwenza kanjani? Mase siphuma la sesiyabanje. Ubaba, ngikutshela. Into engayitholi Imuphi umqondo obhedayo? Abeni bese sigaxa sogaxela sonke. Into engishoyo ngijwayele wonke ngisho insangu. Wey! Babonile wena. No, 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 no.